Ngiyakwazi wena wawudansa emandulo namanje usadansa. Ngiyakwazi wena unamandla namanje usenamandla. Kulungile ke sibingelele isizwe sakithi, sibingelele umhlaba, sibingelele abantu abaphila kulo mhlaba. Funa bakhumbuza abantu ukuthi emhlabeni umhlaba uyahlaba kunamhlanje sibolekiwe ithuba lokuphila kulo mhlaba. Kodwa kubalekile ukuthi ngalesikhathi sabolekiwe isikhathi sokuphila kulo mhlaba ake siguqule impilo zethu. Ubani dokotela ongiguqulela impilo yami? Uyena. Kodwa ubani? Udokotela u2+2 otholakala phansi ejozini komhlaba yaningani. Udokotela usigada senyama saphele emazweni. Hayibo, mina phela ngumnikazi webhondo. Kulonyaka masithakathe sithakatheni. Kodwa niyeke lento ukuthi manifika la ekhaya mangikunike into ayingayisaba kodwa kufuna ukuphumelela. Hey, leyo nto iyacasula bakithi. Abantu izinto bayithanda bahlupa ngokuyisaba. Kunjalo madoda. Wonke umuntu ofuna into esindayo ezamabhizinisi asondelekile. uNkulunkulu ngizomnika. Sewuhambe wakhathala izinto azenzeki lutho woza kimi. Wesa. Yazi emhlabeni kunzima. Yazi emhlabeni uyozufa ungenalutho lokusaba uze abantu bechaza izinto ngezinye. Yazi ukuthi wena engqondweni yakho ufunani. Akumele ukuqaphele ukuthi wena uyazi ukuthi ufunani. Uma wazi ukuthi ufunani, woza kimi sikhulume noBholoto. Bholoto ndenkulu, Bholoto ndendala, ndendala. Khuluma namhlanje. Uyabona uzothola into ephilayo. Mina nguNkulunkulu webhoki mina. nguNkulunkulu obuthakathi, nguNkulunkulu omuthi, nguNkulunkulu wamanzi. Hayibo, nansi imizifa, nazi inkinga, nabo abantu bayagula. Uhlaleleni ungayi kadokotela u2+2. Woza, tshela omunye nomunye eze. Shubile kuwe. Mina ngiyayithandela impoko zami. Anginamahloni ngakho ngiveza ukuthi masithakathe. Kodwa ngiyaqolisa ukushutha phela. Kodwa ngifuna ukukhombisa ukuthi uyaphila. Uyabona madoda kuzima emhlabeni kuzima. Wena tshela omunye nomunye atshela omunye nisondele lapha ke sihlale phansi sikhulume. Mawufuna uphondo uzokunika uphondo. Mawufuna impilo manje uzokunika impilo manje. Anasikhathi sokudlala